Mangisuke ngiza la ngizokuxoxela indaba ngisuke ngikuvulela isifuba yezwa sengingafuni ukujajwa wena mawungibona ngikugqolozela umuntu wesifazane mangihlangana nawe ngikubuka nje ebusweni ngqo waza ngibuke into eningi wena ngibuka iheadline hayi manje ngiyayithanda iheadline mina yinhle ngisho umuntu engibambisene nawe uyazi ukuthi iheadline ngaqala ngachazwa yona angiphathi ke mina iheadline mangabe uyidedela nje inwele zakho zibe natural ngivele ngibone uyadala uNkulunkulu mani une talent hey ngisayithanda kusenjalo ke iheadline kwenzeka kumuntu engibambisene naye ngayibona ihlehla athi mina iyahlehla impela ke manje le headline yakho lezi inwele zakho ziyahlehla ziphikelelele samuntu othanda ikhokhi ngizwe kuthiwa ikhokhi ehlehlisa inwele angazi noma iqiniso kodwa yena iqiniso kwabo ukuthi yayihlehla angazi noma kusuke seyihelani nini masihlehla ngisamanga ukuthi iyahlehla kwawukuthi ayisabuyike phela ngangisalindele ukuthi hayi mhlawumbe kwenza usandla qhaqa noma mhlawumbe uluke ngento enjani ngabona ukuthi it's permanent la ubungozi ngiyabona ubungozi ngalesi sikhathi ubingelelo changes akhasha uthi kungenzeka noma yini noma inini noma kanjani kunoma ubani ngoba impilo ayisiyona lokubanga ukuthi iyona possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona beka phansi umoya ungatatazeli uyabona ngathi mina ngeke mfethu phela umuntu nje angimqali mina uyabona kunomama abadala sabebheke egugeni impela engihlangane nabo endaweni ezithile mhlawumbe zemisebenzi kulezi kuthiwa ama workshops uyabona uhlangane naye uthola ukuthi vele mhlawumbe akasenandaba vele nekhehla lakhe selashonela naye nje mhlawumbe uyisalelelo 2 years noma 1 year ayipensionela anandaba naye la nje yabo inkinga yakho leyo wena ukuthi ubona ngathi inwele zihlehlile ngithi mina ngeke ke manje usufana nabo ke manje laba abantu labana hayi asilungise lento soyilungisa kanjani manje inkinga phela ngiyabona ukuthi njoba sekuqala ukucwebezela kusho ukuthi lento isipermanent phela manje isipermanent why izingabuyi anda normal circumstances bekumele ngabe ziyabuya asibuyi ngani pho yangihlupha lento ngoba phela uyazi nawe ukuthi iheadline mina ngiyayithanda mina iheadline uyabona nje lokhu lona yabona ayi mose sentsha imropos awu ungiyeke mina kulo mzuzu ngisathatha ngisabeka kanjalo ukuthi ifeel into engiyithandayo kanti ngumuntu othanda ukulalela izinto ku YouTube kwaqhamuka ingane yasendwa iuniverse lengane ayifundele lento enwele ayihlazi ayifundele kanje leyanto yenza ama research lengane angazi ukuthi ayiholwa yini yenza icwaningo phezulu kocwaningo inwele zazi kusuka nokuhlala incane lengane idla isingisi athi uyakhuluma ingane ikhuluma into engifuna impela ngikutshela ukuthi ingane ngathenga mina liyona ngathi ngiyathenga le ngane ngithengela manje lo muntu engibambisene naye thengela lo wasekitchen hayi ngime angivele phela uchazile ukuthi ngoba vele usuvula wena lento yakhe isifile kahle lento ethiwa ama cells la afila ngazi kanjani kwasibhenca yena ukuthi mina ke into engikwazi ukuyenza ngenza u1 ngenza u2 ngenza u3 angazi uyasho phela ukuthi nihlukene nabantu omunye kumthatha u2 months omunye kumthatha u3 months kuthi kuphela inyanga omunye useke sebona umehluko yangithi abantu bahlukene abanye banamakhanda aqinile vele ngayuthenga ngathi mina hayi ngisho singathatha unyaka mfowethu usizana obunyaka uzophela vele kuphinde kuphele wesibili nowesithathu iheadline ungenayo ngcono sizama mangimbone ifakile lento le sishaya video call ngibuyelwe ithemba ukuthi iyabuya iheadline ngathi ngiyazibona zavele zamnyama zazinhle siqedwe kubamnyama ziba zinhle ngayibona la ukubone uma ngabe angazi kufanisa nani ethi nestreamayo mase kuqale kumele uyinele ngabona ukuthi uzabuya
zabuya yabo zaze zaba nje ngeke mina ukuthi ngiyatrim zaze zaba nje ngaze ngithi ya angoku umuntu onstephilayo la ngoku umuntu onstephilayo so ngase wase eseba nokuthi abantu ngiyangibabona abantu abanye uthothi naye unenkinga efanayo noma unesikhala la omunye entshebeni into ezifana nalezo wasethi ke okungcono yimo zoba udistributor ngisiza abantu ngale product into engiyitheste mina kuye yabo njoba ngisuke ngitshela into engiyitheste mina kuye so ke uma wazi umuntu onaleyo nkinga noma wena unayo qobo nangu la ngimthegile la nangu mentionile nithi kuyamentionwa ngithi nangu mentionile Makey Beauty and Wellness ngimmentionile la angicabangi ukuthi uma ngabe usunenkinga empela enkulu wena uzocabanga ukuthi mhlawumbe ngesonto elilodwa umonakalo wakho weminyaka ufuna ukuthi uphele ngesonto elilodwa cha ukunakekela nje nezinwele ukuyinika ivolume usho ukuthi awunayo inkinga ke phela yenjibaba nginibiza ngenjibaba mhlawumbe ufuna angithi yabona inwele zakho zibe zinhle zibe emnyama zibe mhlophe ungabe ukuthi zimnyama inwele zakho kuphela uma ufaka ifilter azibe emnyama nje inwele zakho nje zibe emnyama nje zibe zinhle zibe nevolume angithi kuthiwa ne crown la asibe nevolume man nani madodana entshebe ke nina enithanda ukubeka intshebe enkulu uma ufuna unakekela intshebe yakho ibe nevolume intshebe yakho khona insizwa nje enentshebe la engiyibona ukuthi iyayinakekela kade ngiyibona lensizwa la umnumzane futhi lo ngoba uganwe nje amakhosikazi amabili umember ngicabanga ukuthi wakwazi ngisibongo umember unentshebe yakhe la eliyantshebe yakhe impela mayibuke ubukeke inakekela leyantshebe ubukeke inakekela ngoba kuyistayela nakho ukubeka intshebe kanje bese uyayinakekela kuyistayela esithile bakhona nje abantu abagunda ikhanda lonke bese beshintsha yebela bese beyinakekela leyantshebe yinhleke leyampahla nayo ngokwayo angithi yabona ungabe nje ususala usihleke ehlathini kuphela nje ungayinakekela nawe ke ndoda ke uma ufuna lama products unakekela intshebe unakekela inwele zakho kanjalo angithi ayibona indaba mhlambe khona umunye usothi unengane ingane mhlambe ineshanda la uyabona leli shanda ukuthi awuleli shanda mhlambe iyaconselwa into ethile eshisayo noma kuyaconselwa umuthi noma kwayibanja ngokwasimbe awuthenge ilo uzokuyalela uMakey lapho ukuthi yini mhlawumbe ungayifaki lokuyifaka ungalokufaka istibhili senkukhu la ekhanda lengane njalo ingane seyinuka istibhili njalo uyifake lento uyifaka ize angizivele phela ingane ku right kakhulu ngoba ingane iyashesha ukululama izothi ikhula nazo ziyakhula izinto hayi wena omdala mase ucathulisa ungalokhu ubekezela la lokhu ubekezela ziyahlehla inwele ziphekelele ekhaya komalume ziyahlehla iwele emuva yabona ngoba kumele uyinakekele njengoba iniqaqe nje ngiyangibona ukuthi impela masuqaqile usunethemba ukuthi ayisazobuya ngelinye ilanga ke zongabuyi nakekela inwele ziqonde inwele uzokuchazela uMakey nisho nokukanywa kwazi ukuthi ziyafa muzenza nje ziyalunga muzenza nje yonke leyo nto leyo shona ke ukuthi akuchazele nenamba ke futhi khona lapha ku page lakhe nenamba ikhona lapha ku page lakho ngama WhatsApp Makey Beauty and Wellness right shona khona ke for into ephathene nenwele bengizothi nalezizala kodwa lezizala ngiyazi ukuthi niyayigunda anifuni lezo niyayigunda asiyeke lezo nalezi futhi niyayigunda anifuni lezo owesibili umuntu engangakudirector kuyena sengisho laba abathanda ama business opportunity ngakudirector kuphelelana imkhizi number yakhe futhi la ngiyibhalile la when ufuna ibusiness opportunity eliphathelene neze health yabona eze health nokulapheka uthola ukuthi ufuna ukuba health noma ufuna ukulapheka noma ufuna ukulapha abantu into enjani eziphathene ne health products nje wara kwasimbanca uthothi wena uyathenga kodwa futhi ungenelwa imali noma wena uyadayisa kodwa futhi ungenelwa imali into enjalo angifuni ukuze ngichaze into engayazi ngize ngona into yabantu mina ngingayazi ngicela ukuthi uvele WhatsApp la ngingaze